Silenge nje nesiya madoda kanti umroza lona mesaba silenge nje nesiya madoda Akusayimina futhi umfokankeshe ngibingelele kuzo zonke izinkalo kulo lonke likaMthaniya. Umroza ke umfoka Fakude ukhiphile futhi i-album entsha sha. Siyazi ke umroza siyazi ukuthi mhlambe kwakhona ihici emva kwa Van Damme. Kodwa ingoma into engangatshazwa siyazi ukuthi ingoma italente yini. Senibuya sibedlela athi bathola ilove letter esifubeni sami Bam kodwa ke ingoma ziwu12 silenge nje umakhelwane mshana wami ngiyizama impilo wahlala wedwa elangeni mhla ngithi dudlu kuwe malokazi umfoka amashambane isitha esikhulu love letter love letter kade ngithi kuyidlala impela ayashi love letter imnandi kakhulu ilove letter yimi ibhola Thokoza Dlozi yimi ibhola ngiyacabanga ukuthi wona Mtala Bhoko khona ke kule album lo othi yimi ibhola ngoba phela siyazi ukuthi bambiza ngebhola ke lapha na umfoka Fakude umroza siyayazi ke le ndwa lena inegalelo elikhulu kabi lapha emculweni yamaskandi iyona nkabe yahlukanisa unyaka le ngo Van Damme ngale yangoma enqoma kakhulu futhi nginenkabi mina eyasho kusasele inyanga futhi ngakakhishwa nokuthi athi le ngoma le iyohlukanisa unyaka kodwa ke yona insizwe esikhuluma ngayo kuzo zonke lezi ngoma zonke ngoba zilapha kule album zikompozwe uye umroza zaproducer uSandile Myeni kanti ama leading nama backing vocals wonke ashawa umroza Fakude bese kuthi ke ubass lapha na ababhessayo lapha ushawa uye umthando wamanzi uSandile umfoka Ntembe bese kuthi isiginci eshawa uye umroza umfoka Fakude bese kuthi ubass guitar ugejima naye umaqhudu Iron umfoka Mkhize bese kuthi keyboard iphethe uphatha umfoka Ngcobo Tofoza bese kuzothi lezi ngoma zirecordwe Headtalk Studio bese kuthi kwa engineer uye uThuthani umfoka Ndlovu zapublishwa insika yethongo zamasterishwa zamixwa uYen Smith bese kuthi aba distribute bazo lezi ngoma ibheka bezayo music production insika yethonga ke inkampani ekuyiyona ke ezobe ipublisher ke lo mculo lona iyona ke inkampani ozothola ukwazi ukuthi uthola umculo online ungaxhumana nayo lapha ku social media wasuthi ikhona ngenombolo zocingo ayiprovidile ke umfoka Fakude la ithi 0796246906 0783845347 yimi ke umfoka Nkeshe ngiyaphela lapho silenge nje